Hi Butmandla, igama lami nguBangeni Gumede kodwa ku-Facebook ngaziwa ngo-Distance Gumede. Ngine-page futhi elibizwa ngokuthi Elawini Lamagumede. La ngikhuluma khona ngey'ndaba zothando nezocansi. Phinde ngibhale futhi nakwiSolezwe nginengosi ebizwa ngokuthi Iselawini Lamagumede. Isizathu sokuthi ngikwenzele le VN ukuthi mpethu nginenkinga enkulu engibonayo ukuthi futhi kumele ngiyithathe serious ngingayithathi kancane. Ngokuhlala ngise-Cape Town kodwa ekhaya kaSwayimane eSigqumeni eKZN. So ngolwesithathu kuleli viki ngifonelwe usisi wakamakhelwane ngitshela ukuthi ubona iy'moto ey'ningi zamaphoyisa ziyongena ekhaya. Mind you, ekhaya akuhlali muntu. Abazali bashona nabafowethu ababekhona engangihlala nabo bashona. So kuhlala mina nosista wami nengane yami, but mina ngise-Cape Town, usista wami nengane yami baseThekwini. So ekhaya nje umuzi ovaliwe, ovulwa mangabe kubuye lowo muntu obuyile. So mengithola lolu cingo koluvela kusisi wakamakhelwane bese ngiyamcela ukuthi ngoba yena useduze ngimcela ukuthi angiqalazele ekhaya. Ngicela yoza ukuthi bakhala ngani. Ahambe-ke afika babuze, nginawo namavidiyo nezithombe ngoba ungivideorayizelile wangishuthela yonke into. Ababuze mase beyasho ukuthi bane-information bazokwenza i-investigation. Mese yena abatshela ukuthi akuhlali umuntu la ekhaya, usisi wakho omunye use-Cape Town, omunye useThekwini. Mase bethi bona it's fine but bazokwenza lento abazoyenza noma kungekho umuntu. Nokudala ukuthi ngigcine sengimfonela ngicela ukukhuluma nephoyisa elilodwa. So ngenxa yenetwork-ke emsebenzini iphoyisa liphele lingangitshela ukuthi bazonzana ekhaya kodwa lingitshela ukuthi bane-information futhi bazokwenza uphenyo lathi bazongifonela back. Of which is kuze kube manje abakaze bangifonele. Lento yenzeke ngolwesithathu mhla ka-25 June 2025. Njengoba mina le VN ngikwenzela namhlanje ngoSaturday. Sona-ke ngokwezithombe namavidiyo nangendlela ngitshele ngayo lo sisi wakamakhelwane bekwama-Hawks, kwi-dog unit, kwi-K9. Labo bantu bebe close to 20 sebebonke. Bafikile-ke ekhaya badedela izinja bakhipha nemshini behambe befuna lokho kade bekufuna egcekeni abangenanga endlini ngoba endlini bekukhiyiwe. Behambe befuna-ke egcekeni befuna esangweni ngasemathuneni bangena-ke esibayeni bamba bagubha esibayeni bangathola lutho. So basebethi-ke bona bazofuna ibhamu. Ibhamu engingazi ukuthi lezo ibhamu bebezoyifuna ezayikade bekobani nini. Ibese ngifonela u-anti-ke ngambikela lolu daba, u-anti wasekhipha umzala ukuthi ahamba yozwa. Mayefika umzala bathi kumzala bazofuna ama-drugs. Ngadideka ukuthi bazofuna ama-drugs noma bazofuna ibhamu, but it's fine noma ngabe bazofuna ama-drugs noma ngabe bazofuna ibhamu. Ekhaya kunama-drugs akunayibhamu. Base babuza-ke kulosisi wamakhelwane ukuthi uphi ubaba wala ekhaya, washo ukuthi washona. Ubaba washona ngo-2004. Base babuza ukuthi kuhlala bala ekhaya. Washo ukuthi kuhlala mina nosista wami njengoba kade sengishilo ukuthi usista wami useThekwini mina ngise-Cape Town. Base babuza ukuthi amadodana ayengekho yini. Wase washo ukuthi ashona. Base babuza ukuthi ashona kanjani. Wase yasho ukuthi omunye ubhuti wala ekhaya wadutshulwa, omunye wakwazwa. Base babuza-ke ukuthi babesebenzaphi. Washo ukuthi omunye wayesebenza kamasipala, omunye engasebenzi. Base bethi ayikho neminye imisebenzi eseceleni ababeyenza. Wase yasho ukuthi akazi. Base babuza mina-ke ukuthi nginesikhathi esingakanani ngise-Cape Town, ngihlala kuphi, ngisebenza kusiphi isibhedlela, ngenza msebenzi muni, wabatshela ukuthi ngunesi. So manje Mandla mfethu into engikhathazayo ukuthi angiyazi yonke lento ukuthi isuka kuphi nanokuthi yaphi ngoba ekhaya zikho ibhamu ezikhona, awekho ama-drugs akhona. Obhuti bashona ngo-2018 babengenazi ibhamu, babengathengisi ngama-drugs. Iyangidida lento mfethu, iyangiconfuse kakhulu futhi iyangihlukumeza. That's why
ngifuna usizo, mhlawumbe uma kukhona umuntu ongangi-advise ukuthi kumele ngenze njani nongangenelela, ngoba angazi ukuthi ukulandela la kuzoba yini, yabo. Nanokuthi-ke mina ngumZulu, ngikholelwa kwizinto zesintu. Emzini womuntu, more especially esibayeni, ngiyazi ukuthi angingeni noma ubani. So the fact that sekukwazi ukungena amaphoyisa azafika kumbe umgodi, lokho kungihlukumeze kakhulu in such a way that ngaze ngabuya emsebenzini ngoLwesithathu. Ngangabe nje ngisasebenza zonke lezi nsuku ngiye kahle Monday because emqondweni wami ngididekile, ngazi ukuthi kwenzakalani. Wes ngidideke ngikude, yabo. So mfethu, ngoba ngikubikela lolu daba, ngicela ungiphostele lona. Mhlambe khona ozoqhamuka ne-advice cause abantu abasepagini lakho abadidekile njengami, yabo. Ngoba mina angazi ukuthi isiphi isinyathelo ekumele ngisithathe kusukela manje, more especially njengoba ngikude kangaka, njengoba ngila eCape Town, ngisanda kubuya ekhaya. Ngibuye ngoMeyi, bekade ngigoduke ngephasika ngithathe leave, so angizugoduka anytime soon. Angazi ukuthi le nkinga ngizoyisolva kanjani, and wesi-ke futhi ngiyasaba, sengisaba ukuthi what if labantu baphinde babuya. Okokuqala ngazi noma bekwamaphoyisa ngempela yini, ngoba ayikho i-search warrant abayikhiphile abayikhombisela usisi wamakhelwane. Bafike futhi kungekho umuntu, and lo sisi wamakhelwane uyasho ukuthi enye yey'moto ebikhona kulezi imoto ebezikhona ibifikile ngoLwesibili, the day before kufika amaphoyisa. Ibifikile yafika enhlakomuzi ekhaya, yazenza ngathi idukile khona la ifuna khona. So mase ngihlanganisa 1 no 2 sengiyabona ukuthi ushuthi umuntu obezobakhombisa ekhaya. So mfethu ngididekile, ngiconfuse, angazi ukuthi ngenze njani. Angazi ngoba angazani naspamu, angazani nama-drugs. Ngiyintombazane nje ehlalela yodwa eyibhataniselayo ukuthi kuvuke ikhaya mfethu. So nje inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu, but hopefully ngizosizakala ngoba angazi ukuthi kumele ngiqale